Sure baba. Ya mfethu kunjani? Kunjani lapha ngakini mfethu? Hamba kahle. Mfethu akho ethi amachele ngalapha ngakini? Kulutho. Ish mfethu yo. Kodwa ngifuna ukutshela yona-ke mfethu. Ethi indaba yalokhu uzensense mfethu. Fanele siyeke mfethu into yokuxabana nayo mfethu. Zonke iy'nsuku hlezi siye fanele siyeke mfethu. Iyangihlambalaza. We Sanele, usuyigwala manje. Ngeke sikwazi uyiyekela lento usisi wethu esaphila. Fanele simgade. Mfethu inkinga mfethu ephasikeni kuthiwe We uzongitshela ngephasika indaba yesonto umbhedo lo. Uthi ngimene ngihambe. Mfethu ima ima mfethu mfethu. Yabo. Kodwa ngifuna ukutshela yona mfethu. Mfethu kuthiwa lapha ephasikeni impilo angimayelana nokulwa kufanele nixazule nixazulele kahle nikhulume kahle. We wena uphuze kahle. Wena Le nsizwa ayikho la. Hayi. Abikephi? Sihamba kanjani? Sure mfethu. Hey mfethu magazula mfethu asikaze sibambe umuntu namhlanje mfethu unswempu mfethu. Kudlula umuntu nje mfethu la samphezula nje yabona uthini. Ngiyamvumelana nawe mfethu. Eyi, Besimphezulu mfethu. Correct nje. Sure. Sure. Hey mfethu. Woza la. Phetheni la. Ah, ngiphethe lutho mfethu. Uthi ungasikhandi upopayi mfethu akudlali la. Udlula ngemali uma udlula. Hayi, wangithatha nina. Umyekele baba uzodila naye awulethe imali wena. Uyangazi mina ukuthi nguba. Uyangazi kwesibili. Kokuqala igama lami aya, kwesibili ngithola ethombeni yes. Uzobe uzophapha la letha imali. Awulethe imali. Umyekele baba. Ayikho inkinga mfethu ngizolanda ubafu. Sokubamba futhi mfana wami. Naye lo bafo wakhe lo. Simnqenile naye. Mfethu mfethu bangishaya lapha phezulu mfethu bafuna ukungibamba inkunzi mfethu. Ayi mfethu, usuqalile. Asambeni. Ayikho. Ngisiza bese lapha phezulu ngathi balapha phezulu. Sambeni abafethu. Oh nawa mfethu nawa mfethu abangishayela bese bafuna ukubamba inkunzi. Zayithini ngani nina bafana? Nasithesta nina. Abasazi kahle. Nina bafana wena. Afanele ngithi nginibingelele. Phela nishaya ubafu la. Uba wena umngaka nje akuboni nje kuyimanje nje uzopha. Angiboni mina ngifuna impama. Awuyifaki phela leyo mpama. Mfethu, banenkinga yokufana nathi. Ya asazi kahle. Ndoda. Asikwazi phela lendawo. Hey wena fana ungasijwayeli kabi wena. Uyafikela nje la endaweni Sokufika nje. Kahle two shots, kahle two shots. Awuthule. impama wena. Awuthule two shots, awuthule. Ye wena. Ngithi awuthule. Hey, Ye wena, ye wena. ye wena, Ye wena. ye wena, Ye wena. ye wena. Hayi ungazopha. Kaloku uzongigqoyela kabi la. Kaloku uzongiphaphela. Uzongiphaphela. Bathi ungasitsheli lokho. Salukule, hey, siyayixazulula phela le. Angikahleki, angikahleki. Nawe. Wena Eh wena angikwazi two shots wena. Wena two shots wena. Wena two shots. Ungazopha. Uba wena. Shaya wena. Nobani. Nobani. Uyafuna ukusasa. Hey, hey, hey. Uyafuna ukusasa bafo mfethu. Awuhlehle, sanele, awuhlehle. Ningafani. Obani nina nifikela la endaweni? Obani? Nizosifica sama-out nje ayibholeke. Mina ngeke uzongibuza ukuthi ngubani. Kumele ngabe yimina engibuza wena ukuthi uba wena. Ebaba, ngizolazi-ke mina igama lakho. Ngeke uzulazi. Ngitshele wena nje. Eh utshele wena. Ayanda. Malobu uzongiphaphela lo mfethu. Angikwazi. Angikwazi mfethu. Shasikenge thina. Awukwazi wona amavesi wona amabhluku. Hamba hamba wena. Ngameni, ngameni. Awukwazi. Ngameni. Bayeke ba. Ngameni. Manje nizosenzani-ke nikhulumeni? Soyenza isenzo. Yenzeni phela. Usijwayela kabi. Usijwayela kabi. Nenzana. Hayi bo, siza efanele. Hayi bo. Yes. Yes. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Ngiyazi ukuthi ubani. Ngiyakuzwa. Walobu uzongiphatha. Sanibonani babukeli, sanibonani. Ngithanda ukubingelela futhi. Ngicela ukuxolisa ngesikhathi nginyamalele bekusaney'nkinga bekumele siyilungise kodwa nayi episode iyeza and izongena ngekudala. Stay tuned for more episodes. Siyabonga. Sazobuya. Thek. Thatha kancane. Hey bafana bami sonibamba bafana bami. Sonibamba bafana bami. Ubayekele baba. Nathi sayifikela la endaweni kodwa i-wrong lento le yabafu uyibona kanjani wena? Hayi mina ithi wrong kodwa basijwayela kodwa laba bafana. Hayi umuntu eyifikele la la endaweni nje baba. Hayi Abasazi labafana kahle. abazosazi. Abazosazi. Abayeke. Yabo lento yami yokulunga ukuthi umuntu selungile manje ayi. Siyabheda sekumele ngibuyele esimweni sami. Hey nsense mfethu. Ula bathini? Nsense lasekazi. Correct bra wami, hayi correct. Hamba kanjani? Nisakuphethe kahle nje kodwa indawo. Hayi sesiphethe kahle mfethu. Hawu ngcono abekho abafana abanihluphayo nje. Size ngalokho ke ngcono ngoba uyazi. Hayi correct marubhani. Sure, tete. Bathini? Hamba. Hayi imoja nje. Grand. Nsense lasekazi. Mfethu sidinga usizo mfethu lana mfethu. Sizolwani manje? Usizo mfethu khona abafana basha la endaweni abafikile so sidinga usizo mfethu. Oh, shu ayanda. Ya, Lo mfana ohluphayo. mfethu. Lo mfana akudelanga uhlala ejele ngiyabona. Ngizomphindisela lo mfana lo uyajwayela lo kufanele ngimphindisele. Kumele ngixoxe noKhumalo mbuyisele ejele. Yabo. Phinde ningithinte futhi mewanithinte zwana. Sure. Right. Yi abantu sebeyazenzela endaweni yami. Hayi abantu. Labafana ngizobagxoba laba, u-Ayanda. Thatha kancane lo mfana. Azi. uSpha bazohlangana no Sanele bazoxoxa. Be Sure azoyithini la. Hawu sure mfethu. Mfethu fasiya manje lokuxabana nolokhu uzanos. uSpha uzohlangana noSanele endaweni bazoxoxa. Ba Sure azoyithini lapho. Hawu sure Spha mfethu. Mfethu fasiya mfethu manje uzonto yokuxabana noSiphana noNtsetse.